kupheka sengiyumama la ekhaya sengenza yonke inyadasa yonkile ngithengile izinto zami kubanisa shona nazi ukudla ngedwa ukuke ngizibhoyile alo ngavula konke lokhu namhlanje vele yaye ngidla izinto yonke into hayi namhlanje uzima ngifuna ukunqoba esika la endlule ngivuthelele yonke into ngale mfisha manje bana sebehlule kupheka la ngicela ngisebenzele bona ngifuna ukubayisa namhlanje athi ngifika la namhlanje mhlaze kahle uzima nje namhlanje kwatengisa Nita ka dahil dito, wala ka pala, nito sa tunjod. Ay way naman. Atini bo, ay way naman. Samba wen. Emalatin. Lampan. Uhamba ngani wena bekumele uyenze iplani bekuthi uphume ngestrati bese uthatha idasti ungabi nendaba noma ungathandi bese uphuza amanzi angithi
yìí. Àìsàn ní bọ́ọ̀lù tuntun náà lẹ́yìn tó yẹ kí ló mú màmí ìlú láyé. Ṣé bọ́ọ̀lù kí ló mú màmí ìlú láyé? Mú màmí ìlú. Wow, Brad! I didn't take a video, Brad. But I didn't take a video, Brad. Hi guys, this is my brother. Yes, guys. Can you take my chocolate? Guys, For me, this is my Valentine. no, Brad. This is my What do you do?